16 and 17, and also John chapter 14, verse 16 to 17. Hallelujah. Ngomoya Oyingcwele, khulume Nkosi ya, khulume. uJesu esengabhathisiwe wakhuphuka masinyane emanzini, bheka izulu lavuleka, wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Ngicela phethe ngesilungu ngamfundela noMr. Dono. It's Matthew chapter 3 verse 16 to 17. Hallelujah. Then just read John chapter 14 verse 16 to 17. Repeat slow as familiar. 16 to 17. And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knoweth him, but he knoweth King James was alone. But ye know him, for he dwelleth with you, and shall be within you. Yes. isiZulu kanje. Ngiyakucela ubaba aniphe umoya omduduzi wokuba ahlale kini phakade. Verse 17. Umoya weqiniso, izwe elingamamukeli, ngokuba lingaboni, lingamazi, nina niyamazi yena, ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. Asikhuleke mzalwane, uNkulunkulu akabusise ufuna wethu lakhe. Amen. Namhlanje ngizokhuluma ngomoya kaNkulunkulu mzalwane. Haleluya. Into qala ngithanda ukuthi ngiveze yile eMatthew chapter 3 ukuthi umoya oyingcwele is part of God's Trinity. Ubuthathu bukaNkulunkulu. Haleluya. Kuba uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Uprova lokho njengoba bashimate ukuthi kukhona lo ophuma emanzini, indodana, athi izulu yavuleka, kukhona ivusi ekhulumayo kuBaba, bese athi khona lo wehla ngesimo sejuba, hayi ijuba lasemoya, ngesimo sejuba. Haleluya. So bathathu abantu. Haleluya. And babathathu banjalo nje babuNkulunkulu bonke. Haleluya. Uhlobo abantu abayilo babuNkulunkulu. Yiwo nje abasikhuluma sithi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Moya, uNkulunkulu Ndodana. Haleluya. And akekho udlula omunye, bayalingana bonke. Hallelujah. It's just that they are acting in different roles. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma uJesu sekashiya uthi ngiyacela uBaba ukuthi alethe umoya oyingcwele. Hallelujah. Ngoba izulu noma amazulu athembe umoya oyingcwele ngebandla.
Hallelujah. Hallelujah. Kuthi bakubheka ukuthi njengoba Jesu soyilethile insindiso, ubani othatha ibandla alihole? Umoya Oyingcwele. Umoya weqiniso. Hallelujah. Umoya Oyingcwele lithi iBhayibheli uyohlala kithi. Hallelujah. Uma hlala kithi akhulume. Ngithanda ukusifasela ukuthi uzohlala kithi. Hayi ukuthi avakashe bazalwane. Hallelujah. Angafani naku Samson. Lithi iBhayibheli owehle umoya uSamson agilima ukhuba. Uwehle athatha umhlatshelo wengongolo ashaya abaFilisti uphinde uhambe. Kodwa masibheka uJesu lithi wayehla wahlala. Hallelujah. Ngoba uma ehlezi uwe uzokuhola, uzokuphi direction, angavakashi. Hallelujah. Uma evakashi njengoba kenza kuSamson akakushintshi wena. Hallelujah. Kodwa uma ehlala uyakhuluma nawe athi yabona njengoba sosindisiwe akusakhuluma kanje. Hallelujah. Akhulume ukuthi noma usemsebenzini, ngoba kuhle bazalwane ukuthi sikhuleke, siphathwe umoya, siginqike sometimes sirole. Kodwa can we trust the Holy Spirit about the issues of life? Amen. Ukuthi masiphumana empilweni lengaphandle akusadingeki sirole lengaphandle, akusadingeka ngisikhali. We need to face life. Uthini umoya Oyingcwele masubhekene nempilo? Uthini nje uwakho uvuka isiki igcwele izitsha? Uthini umoya Oyingcwele? Umushiyo ubhethe umadlulana kumele akhulume kuwe ukuthi cleanliness is not godliness. It's when umoya Oyingcwele ahlala kuwe uyakhuluma. Akhulume nawe usemsebenzini lapho ufundisana khona ithi avimbe athi no iskele bakona uphuma kanti into iswayo uthi mawubuya uthi cha ngiyabonga bamangale ukuthi kanti sikhulumile. Hallelujah. Yiwo mangala ngithi phinde ukhulume moya wethu ngoba kumele akhulume impilo zethu. Hallelujah. Kumele akhulume bazalwane so that we can see change. Umoya Oyingcwele ukuthi ahlale kithi, hayi ukuthi avakashe. Ngiyazi ukuthi vele inkulumo sesile zithi uwehlile. It's not enough to tell you akahlale kithi, nathi sihlale kuye bese ayakhuluma. Hallelujah. Akhulume nawe facing the issues of life njengoba wayenza uJakobe. Lithi iBhayibheli ngelilanga ubabazana kaJakobe bayadecide on the wage deal ukuthi zonke izimbalabala ezakho. Hallelujah. Ngakusasa umevuka uthola ukuthi ubabazana uthathe zonke izimbalabala uzambisile. Mind you, lo muntu usestage namakhosikazi amabili ekumele awonke, unezingane zimele impahla zeChristmas, wonke umholo wempilo. Umoya Oyingcwele akhulume kuye ebusuku athi thatha amagxolo angazi mabizana naye nje uthi wafake la sifisa khona ushintshe iDNA. It's when umoya Oyingcwele uhlala kuwe uza nempendulo zempilo yakho. Akusuka ukuthi just sishumayele ngaye kodwa ukuthi masiphuma ngaye sikwazi ukufisana nempilo. Umoya Oyingcwele ahlale kithi, sihlale kuye, silalele amazwi akhe. Hallelujah. Asihole in the day-to-day life. Hallelujah. Akwazi ukuthi akhulume kuwe ukuthi le mali oyihola is not enough. Vula something uhlanganise ukuthi impilo yakho improve. Akwazi ukutshela ukuthi phuma kulo msebenzi, apply lo msebenzi. Hallelujah. Futhi akwazi futhi ukuthi akuvimbe la uthi uyajaha khona athi lo akusokwakho.
Hallelujah. Akhulume uthi unabantwana njengami. Ujwayele ukuthuma lo ngoba ufast. Namhlanje athi ungamthumi lo. Thuma lo slow. Hallelujah. Ngoba mhlawumbe kune taxi egijimayo la ngaphandle. Uke wazi ukuthi athi yazi ngizwe into ithi yini leyo nto leyo msazana. Moya Oyingcwele uyakhuluma. Akakhulume namhlanje msazana. Njengoba lendlu nje akakhulume nathi. Kuthi senza njani njengoba nje. Khuluma Moya Oyingcwele. Khuluma Moya Oyingcwele. Hallelujah. Lithi iBhayibheli verse umoya weqiniso. Hallelujah. Njengoba lithi umoya weqiniso, sho ukuthi ukhona omoya bamanga. Hallelujah. Futhi umoya Oyingcwele umoya kasiyimoya. Kunomehluko kungelwa imimoya okuba nemimoya. Akufani nasona. Kodwa kuba nomoya Oyingcwele uba ne-clear direction. Awulahleki ume khona. Ibandla aliduki umoya Oyingcwele ume khona. Hallelujah. Bazalwane, ngithanda ukuthi sifunde. Mhlawumbe sizofunda nje. Acts chapter 1 verse 8. This is what is in chapter 1. Verse 8. Ifunde kanje. Kodwa nizakwamukeliswa amandla khoma umoya Oyingcwele sekefikile phezu kwenu. Nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sikugcineni kokuhlala. Ngicela ithule besinongayifuna. But ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Ngithanda ukuthi ngibone lapha scripture. Ngithema ngifunda ngathi khona. Kodwa nizamukweliswa amandla khona umoya Oyingcwele sefikile. Kunereason why kube nekhona. Ngoba akusiwo wonke amandla abuya kumoya Oyingcwele. Wonke amandla akhona ane-force behind it. Whether amandla bazalwane. Let me tell you it. Let me just be honest with you. Isangoma singakutshela into eyiqiniso. Amandla. Kodwa kumele udlule lapho. Uyobheka ukuthi i-artery liphi la lempendulo ibuya khona. Suka ukuthi ujabulise ukuthi hey wazi wa prophet iqiniso umthandazi. Yebo. Kodwa lithi iBhayibheli asohlola omoya. Alethi sihlola amandla. Hallelujah. That is why it's easy ukuduka mawubheka amandla. Kodwa one spirit of discernment akulula. Ngoba uyakhuluma ukuthi cha phuma kule nkonzo le akukho right. I-athana le nkonzo alikho right. I-athana le nkonzo le umsamo wokwenye indawo. Akusi yathandeka kakhulu. Hallelujah. So amandla. Ungaduliswa amandla. Hallelujah. Lithi uma sefikile. So kumele nazi ukuthi amandla akusiwo umoya Oyingcwele. Unamandla, unomoya Oyingcwele. Akufani. Hallelujah. That is why kunekhona lapha sisethenziwe. Lithi kodwa ngizamisa amandla umoya Oyingcwele esefikile. Amandla khona. Noma ufunda besifuna khona.
Wacheck if iBhayibheli akona ayikhoma akwazi ukubona iBhayibheli. Hallelujah. Unamandla kunomoya oyingcwele. So don't be confused. And futhi amandla ayathengwa bazalwane. It's possible to take amandla. Kuthi uthwale wenze igilimane. Uma ngakholwa asivule chapter 8 verse 18 in verse 7. But it's possible. Isenzo chapter 8 verse 18 to 20. Mr. Domo. And when Simon saw that through laying on of the apostles' hands the Holy Ghost was given, he offered them money, saying, "Give me also this power, that on whomsoever I lay hands, he may receive the Holy Ghost." But Peter said unto him, "Thy money perish with thee, because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money." Sizwe kanje. Kepha uSimon ebonile ukuthi ngokubeka kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya. Waletha imali kubo wathi, "Ngipheni nami lawo mandla ukuze yiwo nalowo engibeka izandla phezu kwakhe amukele umoya oyingcwele." Hallelujah. Kepha uPetro wathi kuye, "Isiliva lakho malibhubhe kanye nawe, ngokuba uthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali." Hallelujah. So amandla ayathengwa sana. So umathuswa amandla, dlule emandleni uyobheka nale behind ukuthi yini lento ephusha lamandla. Hallelujah. Ngoba ungasithola sokugqoke iskipa so prophet kade awazi ukuthi besiteni phezu kwayo. Usithole sewusebenzisa amanzi ongawazi ukuthi akhiwe kuphi. Hallelujah. Ngenxa yamandla. Thola umoya ahlale kuwe. Hallelujah. Khona uzokwazi ukuthi uhlukanise uhlole umoya. Hallelujah. Miningi imimoya bazalwane. Miningi. Hallelujah. Lasifunda khona we discover ukuthi lo muntu lo was a magician. Lo Simon lo futhi ngamandla. Sekafuna ukuupgrade. Hallelujah. Ngoba kuya-upgrade la ngaphandle. Hallelujah. Yes. Ngaqala nebandla lingaka. Yeka mhlawumbe uyalingana ngithi cha. Sekufuna manje auditorium. Bazoma-upgrade. Yes. Yebo. Into nje ila. Semani. Amandla ayathengwa. So be careful ulandele amandla. Be very careful. Ngoba amandla ayathengwa. Hallelujah. Asifundele umoya oyingcwele. Umoya weqiniso. Hallelujah. Ozethu masayehlile kithi. Aqala alungise wena. Into engimthanda ngayo umoya oyingcwele. Uqala asebenze kuwe before usebenza ngaphandle. That is why mawufastile. Mawufaste ngempela. Awuboni izinto zikaMamthulu. Awuboni izinto zikaMamakala. Ubona izakho. That's true fasting. Uvezela wena ukuthi la nala awulunganga wena. Hallelujah. Kodwa umushaye phezulu awusiboni izakho. Ubona izakho. Noma nje ushumayela nje. Ubona ukuthi ushumayela ngathi fanele uMamthulu. Awuyiboni ukuthi izolungisa wena. Kodwa umoya oyingcwele uyasebenza mihla namalanga. Atshele ukuthi yabona nje usosindisiwe. Akusakhuluma manje. Awusaphenduli noma manje. Hallelujah. Thula la ungaphenduli. Akusiyo yonke question leyo uyiphendule bazalwane. Hallelujah. Akusiyo wonke umbuzo bebene answer kuwo. Fana noJesu. uJesu wena babuza
unkosikazi ayithulele nje ngoba umoya kaNkulunkulu maphakathi kwakhe. Haleluya. Kodwa mawufana noSamson awukwazi nokubona usolele emathangeni eAbraham. Upapa masovuka uthi semoshakala. Haleluya. Kodwa umoya oyingcwele usister ubona sesele kude kodwa etshela ukuthi lo sima wakho akusilo ubambo wakho lo wazimoshela isikhathi. Moya oyingcwele lithi iBhayibheli searches the secrets of God. Mawufuna ukwazi into ophethe imfihlakalo zezulu umoya oyingcwele ulo izulu limthemba lebandla uthi uzohola kahle. Holy Spirit, moya oyingcwele. Haleluya. Uthi Jesu describe athi uParakletos athi ungumduduzi athi ungumsizi athi is the comforter. Haleluya. Sho ukuthi uma silimala is there to comfort us. Noma kweziphi izinto esidlula kuzo uma sidinga usizo sibandla he is the helper. Haleluya. Uma une-confusion la ebandleni he is the counselor. Uyozoza nebhedu. Haleluya. Asifunde ukuthi mhlazana ehla kwenzakalani in the early church. Zenzo chapter 2 singaphasana. Zenzo chapter 2 from verse 1 to verse 4. Simfunde ngesizulu lithi kwathi sekufikile usuku lwePentekoste bonke bebuthene ndawonye ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokomo kungathi eyokuvubuza umoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukahlukene kungathi esomlilo zahlala phezulu kwawo zahlala kwalowo nalowo kubo. Base bedwala bonke umoya oyingcwele baqala ukukhuluma ngezilimi njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. Lithi iBhayibheli abazalwane bahlangene kwasakala inhloma evela ezulwini yamandla. Indaba amandla sesestablishiwe ukuthi amandla afana siyadlula kuyo. Lithi kwavela izilimi engathi umlilo. So umoya oyingcwele lapho nakhona lelo bandla liyavutha. Alibadi ibandla lomoya oyingcwele liyashisa. Haleluya. Noma umuntu angena la emnyama engathi thothobele kumele masikhuluma la ubephuma la aphume encouraged because of the Holy Spirit. Ibandla kaNkulunkulu liyavutha uma elikhona. Lithi baphiwa izilimi ezintsha. Haleluya. So uma sowudala kaNkulunkulu kuyaphela ukuthi ngumSuthu, ngumXhosa, ngumTsonga uba umntwana kaNkulunkulu. No matter what culture, no matter what background ubuya kuyo, ulahla lezinto lezi abathi zenziwa amaZulu uthathe zikaNkulunkulu. Uma kuthiwa amaZulu abantu abakhanda kakhulu umusithathe umoya oyingcwele uma sephezu kwakho awusabi kanjalo uba umntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Uma bathi amaXhosa acamba mama noma yatshotsha uyalahla lezinto obuya kuyo cultural background. Whatever tendencies happening in your culture uthatha lo kwaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kunezikhamo zikamoya oyingcwele. Haleluya. Not the gifts. Kunereason why bathi not the gifts but izikhamo, the fruits of the Spirit.
Hallelujah. Uma sowungena umoya ogcwele uveza the fruits of the Spirit. Hallelujah. Kunomehluko between the fruits and the gifts. Isihlahla esiphilayo sikhipha ama-fruits. Kodwa isifile siba nama-gifts. Athi ngokwenze libe simple. I-Christmas tree isihlahla esifile. Sibeka ama-gifts ngaphansi kwaso. Hallelujah. Kodwa isihlahla sama-patches sinama-fruits. Hallelujah. I-gift kulula ukuduka une-gift. Kodwa akukho lula ukuduka une-fruit. Hallelujah. Futhi i-fruit yondla umzimba. Hallelujah. But i-gift yaku-entertainer nje kwesikhashanyana. Next year ufuna enye. Hallelujah. But i-fruit mawudlayo uyakhula. Uyakhula. Nabodokotela bayarecommenda ukuthi masidle nama-fruits. Hallelujah. So kunomehluko between the gifts and the fruits of the Spirit. Mina what I recommend ama-fruits of the Spirit. Ngeke ufe unama-fruits of the Spirit, but ungafa with the gifts of the Spirit. Hallelujah. Mesifane nebandla laseBeria lelo Paul athi recommend. Athi after sefundiwe bahlola imibhalo. After sengishilo lokushayela uyambuhlwe imibhalo. Lelo izimali ekhuluma maye khona na. Ngeke uduke. Ngeke uduke. Futhi nale ncwadi le umuyifunda engekho inovel. Kodwa yona ekhona isambulo. Sambulo sempilo yakho. Konke udinga uzothola uma engekho empilweni yakho. So bazalwane ngalowo masu. I hope I was not too sure bazalwane. Kodwa lento esephakathi kwami isicishile. Ufuna ukufana noMoses othi Nkosi uma ungahambi nathi ngingahambi. So lento masithulile. Ithulile. Ngoba mangiqhubeka uzobe sesingami. Hallelujah. Manje sifike eTheko. Kodwa ngithanda ukuthi ngaphambi kokuthi asikhuleke umoya oyingcwele. Agcwalise ithempeli. Bese aphinde asigcwalise nathi. Ungaphumi la u-empty. Phuma ugcwele umoya oyingcwele. Ukwazi ukufeza the issues of life. Lengaphandle. Socela umhlonipho omkhulu, ngicela uMamthulu azokhuleka. The overflow of the Holy Spirit. Open our lives. Amen.